Phuma uhayikhe mama, sengisendleleni ngiza ngalapho. Lona-ke umlayezo engangijwayele ukuwuthola endodeni yami engangiyitholile-ke ngisanda kuqasha eThekwini. Uyazi ukuthi uma ngabe usanda kuqashwa-ke emsebenzini-ke akuve kuba nzima. Indlela yokuba nzima ngayo okokuqala nje usuke usuka la usuka khona uzosebenza edolobheni elikhulu, awunamali yokudla, awunamali ye-transport, awunamali yokukhokhela umqasho. Nami-ke ngangibhekene nesimo esifana naleso. Sesizandile, ngiza nendaba. Ngicela nje ubatshele ukuthi yimi loyaya. Ngiphaphatheka zonke izinsuku ngiyohayikha imoto yendoda yami. Hello, sanibonani, Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo, lwandle kalwela lwezibhekane zona isihambela lekude phezulu. Do join. Ngabe usuyibonile yini i-channel entsha sha yala ekhaya ekhuluma ngokudla, ama-recipe, ama-cooking tips? Everything is called Cooking with Z. It's a foodgasm. Please go and subscribe to that channel. Sanibonani, Dumelang, hello, igama uZandi, isibongo umfeka. It's the story time. Yes. It's the story time as usually-ke. Ngiyacela ukuthi before nje uzuqale ukubuka vele uthi nje qhofo ulike, uma ukuthi uyafika umusha la ekhaya uthi nje qhofo usubscribe, bese uthi qhofo nala nkenqezana yebholanyana laphaya ebukeka njengensimbi yesikole yabo, kenqe that notification bell iyona kanye leyo. Ngicela nje uyithi qhofo. Wenzelani na? Wenzela ukuthi njalo uma si-uploada i-story time esisha noma mas-uploada ama-episode we-podcast, wena-ke ube wokuqala ukwazi ukuthi zingenile indaba, zishushu, zi-hot and zimnandi njengaleli gwinya lesilungu engilihlafunayo la, right? Khumbula ukuthi izindaba zala ekhaya zimayelana nempilo nje in general, izinto wena mina nawe sidlulile kuzona, izinto esizibonayo empilweni, izitori zokujabulisana. Izitori-ke ezinye ngizithola on the DM just like this one esanamhlanje, ukuthi naso-ke lesi siphuma sifika sishushu hot like fat cooks from the DMs. Uthi usisiwe sisandile. Listen, do not judge. Wena wawungenze njani? Sisandile nguthola umsebenzi laphayana ku-Chris Hani Road eThekwini laphana. Uyabona lapha kulesa siphithiphithi sezinkampani eziningi lapha ku-Chris Hani, mawushushuluza ukuthi shwi, bakhona lapha no-North Coast Electrical, bakhona khona lapho. Azange ayisho-ke inkampani, ungabe sowuyagesa ukuthi uyamazi. Cha, awumazi. Kodwa uthi wayithola lapho umsebenzi. Now uthi challenge sengihlalele ukuthi njengoba ngiwutholile umsebenzi, ngisukele emakhaya Nkosi yami le koBhulwa, ngiyaqala nokuze eThekwini. I was relying on i-supervisor yami emsebenzini-ke manje ukuthi ngithole ngithole indawo yokuhlala, ngoba angazi umuntu eThekwini, anginayo ihlobo eThekwini, ngiyaqala nokuhlala eThekwini. Yangi-advise-ke i-supervisor yami ukuthi indlela elula ezokusiza ukuthi ngoba umusha uyafika kuzofanele uthole i-room elokishini. So ilokishi eliseduze nala yiKwaMashu, ngoba nje KwaMashu ugibela iteksi eyi-1 shwi straight iyokubeka emsebenzini nje. Vele njengoba ku-main road nje ibhasi likhona, ibhasi kaMashu, ikhona netekisi, uyohlika nje yokubeka nje iqatha phambi kwasemsebenzini egeyithini. Hhayi-ke uthi ngiloke ngiyalayaza-ke ne-supervisor, ngiloke ngiyalayaza ne-supervisor-ke. Hhayi kuhlangane-ke Nkosi yami, isalukazi sami-ke esingizalayo sesihola impesheni, sesikhulile. Ithuba leli ngayizivele sonke ekhaya sijabulile ukuthi Nkosi yami, finally kwakhona-ke manje ngazi ukuthi kuyahlangahlangana, ngoba osisi excuse me, abangilamayo abaningi bancane kunami. Uthi hhayi-ke ngilithole leli room. Uma ngilithola leli room, uma Nkosi yami atatazele-ke yangenzela umphako, aboleke ngisho imali. Uma eboleka imali-ke manje useyibolekela ukuthi-ke ngoba phela uyazi ukuthi uma uqala emsebenzini awuthi ufike ubuhola. So kufanele ngithenge umbhede, ifriji angilibali, into yokugcina. Kufanele ngithenge iy'ngubo, uma wayengiphile ublanketi owodwa. Kufanele ngifike ngithenge amashidi. Kufanele ngikhokhele indlu. Kufanele ngithenge ukudla. Kufanele ngibe nemali yokugibela-ke manje. Uthi umazami Nkosi yami ngendlela azama ngayo ayithole-ke i-loan, labo abaqhatha ogogo lapha ababathathisa ama-loan emholweni. Uthi ayithole Nkosi yami i-loan, bamunikeza u-2.5-ke manje sekuwukuthi sishiyeke necala lokuthi uma uzokhokha u-350 njalo ngenyanga ukubuyisa le mali ayithathile ne-interest yakhona.
i-contract-ke ithi izoba u-2 years-ke, kodwa ngizitshelile ukuthi angeke kukwazi ukuthi sikhokhele imali sikhokhele le loan for isikhathi eside kangaka. Immediately uma ngiqeda ukuhola mina fanele ngenze sure ukuthi ngiyamlekelela uma ukuthi le mali ayikhokhe ayiqede, ukuze ngikwazi phela nami ukuthi ngibhuste laba abangilamayo. Okay, fine. Uthi hhayi-ke, that's the promise Nkosi yami, yimi loya lufika usuku olukhulu lokuthi ngihambe mhla ka-1 ngiyoqala emsebenzini. Sengiwutholile umqasho, ngamnikeza ngisho u-supervisor imali, wangikhokhelela kulowo mqasho, wangixhumanisa nomnikazi womqasho, safonelana, wangilayela nje kahle umnikazi womqasho ukuthi amateksi ngizogibela kanjani, ngihamba kanjani, ukuze ngihambe ngize ngifike khona lapho kaMashu-ke la engizohlala. Hhayi, uma ngifika Nkosi yami kaMashu-ke, hhayi indawo ephilile nje, umuzi nje thizeni. Ngizohlala kwi-back room Nkosi yami, i-room eli-1, well, obviously-ke phela angiko-afford-i iy'nto ey'ningi. I-room li-empty, alinambhede, alinanex. Ngazitshela nje ukuthi la kusho ukuthi nje ngizoshaya phansi nje straight, ayikho enye indlela. Hhayi, ngafika ekuseni, ngahamba ngawofuna amakhalibhodi. Ngawathola amakhalibhodi, kusho ukuthi iwona engizowenza, engizowabekelela kahle, ngizolala phey'kwawo, up until kuze kuphele inyanga ngikwazi ukuthenga umbhede. Uthi-ke manje 2.5 mncane, kufanele ngigibele, kufanele ngidle, ngiyakubona okokulala uma wayengiphile ublankethi. Okunye sengizokubona ngendlela. Uthi hhayi-ke iqala impilo-ke, ngihambe-ke ngiyoqala emsebenzini mhla ka-1. Ifemu le inkulu le engiyosebenza kuyona, abantu ngiyabona ukuthi basebenza kahle abantu bala. Nami Nkosi yami umholo wakhona awukho that bad, because phela considering ukuthi ngiyaqala ukusebenza, I'm a fresher nje, e-fresh, ephuma esikoleni, eno-matric, engenawo ngisho i-qualification ecacileyo. Hhayi, ngiyabona la bantu bahamba ngey'moto, abanye bahamba ngo-lift club, kumnandi. Hhayi-ke, bangibuze-ke phela uma ngabe sowufika nawe emsebenzini, uyajwayela phela abantu, bangibuze-ke abanye, hawu uhlala kephi? Hhayi, baningi abahlala ngala engihlala ngakhona. To a point ukuthi kuze kube khona omunye ubaba one-interest naye kumina-ke, hhayi angibuze ubaba, hawu uhlala ngakephi? Hhayi, asho-ke, ngisho ukuthi ngihlala ngakephi. Hawu, lo baba uma ngabe esho ukuthi, hawu kanti uhlala ngakwami, ngihlala kuleso strato ohlala kusona ngihlala kuleso strato ohlala kusona nawe, so kusho ukuthi sizohambisana. Mina uma ngiya emsebenzini ekuseni ngiphuma ngesikhathi esiwukuthi, ngoba kusho ukuthi indawo kusetshenzwa ama-shift. So kusho ukuthi-ke nawe-ke kusho ukuthi kufanele ubambe kule shift yami, wenze sure ukuthi aqonda nama-shift ethu, khane sizokwazi ukuthi sihambisane. Uthi hhayi nangempela kube mnandi, uthi kuhambe liphela iviki lokuqala, hhayi iviki lesibili uba seyashela. Amadoda, awu, engeke asize nje ingane yabantu, without an expectation. Uthi hhayi, iviki lesibili ubaba abantu useyashela. Ngithi zonke le y'nsuku nje ngimane ngilo engihamba naye, ngiyakhokha. Usuku lokuqala ngakhokha, usuku lesibili ngakhokha, ngoLwesithathu wangithengela ilantshi, ngoLwesine wangithengela ilantshi, ngoLwesihlanu wathi angingakhokhi. The following week useyashela. Awu, useyashela phela, okay. Ashele-ke, eyi ngivele ngicabange kaningi kathathu, ngiyayibona ingqovu yeringi emunweni wale ndoda, ishadile phela le ndoda engishelayo. Kodwa ngizothini? Ngiya-calculate-a manje, ngiyabuka ukuthi umholo wami wokuqala vele uzophelela ey'ntweni engizidinga la endlini. Ngidinga ifriji ukuze ngiseve kwilantshi, ngikwazi ukuba nezinto ezisefrijini, ngikwazi ukuzenzela ilantshi kube lula, ngiy'phathele ukudla kwami okuphekiwe. Ngidinga umbhede, ngisadinga ukuthi ngikhokhe irenti la, irenti yala ekhaya i-1,000 rand i-room. Ngidinga ilokhunjana, ngidinga iy'nto zombhede, ngoba phela lowa blanket owodwa engawuthatha ekhaya, ebusika ngizoba senkingeni. Uthi ngibuke ngibone ukuthi yazi yini, ngingaseyiva ngalo muntu lo, yabona njengoba engishela u-right impela. Ngingaseyiva ngaye. Into engizoyenza ngizomqoma, ngithole ukugibela mahhala. Mese ngithole ukugibela mahhala, ey'nyangeni ezimbili ezintathu ezizayo ngizophuma kuyena. Hhayi, kuzwakale kungazi ukuthi icebo eli-right le. Hhayi futhi limsebenzele leli cebo leli. La ngempela inyanga yokuqala iphele kumnandi, awuhamba mahhala futhi umkhulu lo ubuye uthi wemdala sisandile. Umkhulu lo ubuye amthengele amalantshi emsebenzini. Uthi kumnandi nje kubuthebelele, ufike amdrophe, apake, or babuye bathi ukuthi shwishwi kancane uma kushona ilanga. Yabona phela amkhulu athole iy'nto zakhona, athi ukuthinta phela amamfuzi ahlafune kancane ikhekhe. Fanele abuye ahlafune ikhekhe phela umkhulu. Ngithi uyazi hhayi into yamahhala. Ngithi hhayi, qhubeka iphela inyanga yokuqala, kube mnandi. Iphele yesibili, uthi kweyesithathu zifika iy'ndaba kumfazi. Uthi hheyi,
indoda yakho iyaphuma iyangena emiqashweni. Uthi umfazi kuthiwa vele acabange kabili kathathu athi okay, lo ngizombamba. Kuthiwa baney'ngane ey'ntathu. Eyokuqala iyintombazane ifunda e-high school la ko-grade 10, 11. Eyesibili kuwumfanyanyana kufunda grade 7. Hawu, kuthiwa umfazi avele athi uma ezizwa lezi zindaba, avele ayijike endleleni athi nje endodeni yakhe, ucela ukuthi uma ehamba ekuseni ihambe ney'ngane zakhe. Cabanga lezi zingane zindala and yawazi ama-teenagers ukuthi awakuthandi kanjani ukuthithwa njengey'ngane ey'ncane. Abakuthandi nje ukudropha off esikoleni ngoba you are messing up with their street cred mos. Uthi hhayi-ke umfazi akasaziniki izingane imali yokugibela, usephoqa ukuthi azihambe nobaba wazo ngoba phela naku ukwenzela ukuthi mina ngingawutholi lo lift wamahhala manje kuleli soka lami. Uthi eyi, kube yinkinga-ke manje ambize emsebenzini during lunch amxoxele le ndaba ukuthi heyi sinenkinga entsha sha-ke manje. Umfazi uze ngingathi uyasola ukuthi khona okunuka santungwana. Uvele nje wadicayida ukuthi nje izingane azingabe zisanikwa imali yokugibela zihambe nami ekuseni ngoba vele indlela idlula ngasesikoleni. Uthi ngithi mina, so manje mina ngizokwenza kanjani-ke? Uthi heyi, angazi ukuthi sizokwenza kanjani. Uthi hhayi, iviki lokuqala kwaphoqa ukuthi angibuyele ematekisini. Lapho anginayo ibhajethi yetekisi ngoba njengoba ngibalile nje ukuthi ngimpintshekile. Inyanga iphelile ukuphela, ngathumela something ekhaya, ngazama ukukhava lapha nalaphaya, ngakwazi ukuthenga umbhede because phela ngisasanda kufika la. Ngakwazi nokuthenga ukudla at least, ngaleyibhaya ifriji, ngaleyibhaya nezinto ezinye ezincane engizidingayo, no-wardrobe la. Kukho ngisho i-wardrobe, irumu nje li-empty leli elibiza u-1,000 rand. Uthi hhayi, iviki lokuqala gibela ngamatekisi. Eyi, kwakubi-ke manje uzogibela ngamatekisi akanayo le mali. Iviki lesibili ithi indoda yeza neplani yathi hhayi, yazi sizokwenza kanjani? Akunankinga, mina ngizohamba ney'ngane zami. Wena into ekuzomele ukuthi uyenze ukuthi ekuseni mese ngiphuma mina ekhaya ngizokusendela imeseji ngikutshela ukuthi phuma. Kodwa into ekuzofanele mawuyenze and asina-choice la, mawuphuma ekuseni wena uzoba umuntu ohayikhayo ngoba vele kuyenzeka abanye abantu bahayikhe abasuka elokhunjeni, abasuka elokishini abaya edrobheni. Kuyenzeka abanye abantu bahayikhe. So uzoba umuntu ohayikhayo. Uthi yeyi, sengiphila le mpilo yokuhayikha-ke manje ekuseni. And uthi lalela, angihayikhi nje, kufanele ngithi uma ngihayikha le moto ngiyibone iqhamuka, ngiqale ngihayikhe iseza le. And wayethi mese afika eduze kwami avele athi aqala adlule, kufanele ngigijime mina emva kwemoto ngihayikhe ngize ngiguqe ngamadolo ukuze kubonakale ukuthi hhayi cha, ngiyahayikha ngempela phela. Lezi zingane zindala. Zindala, uma ngabe khona into enjani esolisayo, umkhoshosho osolisayo, zizofike zisho lapha kunina ukuthi yeyi, nangu umuntu obhizi nobaba wethu. Uthi yeyi, ngayiphila le mpilo 1 month, 2 months, 3 months. Uthi lapho zonke izinto zami engizileyibhayile, ikhabethe lasendlini, ifriji, intontoni, wardrobe, intontoni. Yeyi, amaleyibhayi ami athula athe thanqa. Ngibekezele nje ukuthi at least uma ngingaseyiva lo 2,000, angazi ukuthi imalini kakamashi, kodwa nje ukuthi kwakuyimali engatheni kodwa yayenza umehluko. I don't know 2,000 yini. Uma ngingaseyiva nje lo 2 point bani we-transport, at least again, kuze nje kube inyanga noma yes 4, 5. Lapho ngizobe sengi-right ngoba ngiyazi zonke izinto engizobe ngiy'dinga ngizobe sengizithengile, sengi-right. Uthi hhayi, ngayiphila le mpilo njalo le ndoda uma iqhamuka ngemoto yakho yimi. Ngigijime emva kwemoto ngihayikha ngize ngifike ngiguqe ngamadolo, ngiguqe esokeni lami njalo. Lo muntu lo ubuye afune ukuzomanqaza ikhekhe la methola ithuba ngemkhoshosho, kodwa njalo mina fanele ngiyoguqa lapha kuyena mengabe ekufanele ngigibelisile ekuseni. Uthi hhayi, ngayiphila le mpilo. Uthi kuthe enyangeni yesi-3 ngayikhipha iy'nto zami kwilebhayi, hhayi nga-right. Ngithe uma ngizikhipha ngathi esitolo ngicela bangibekele ngoba ngiyaplana manje ukuthi kahle kahle into ezongisiza la ukuthi ngisondelele ngihlale noma ila ko-Avoca, ngithole nje umqashwanyana noma indawo lapha ey'ndlini zamandiya noma i-flat edrobheni straight. At least uma ngihlala edrobheni straight I will save, yabo, ngoba uma ngisuka edrobheni ngigibela laphaya iy'nto ezihamba ezigudla emngeni, amabhasi lawo obhobhobho, ngizoba right, angeke ngikhokhe imali eningi. Uthi hhayi-ke yaqhubeka lento-ke, wazikhipha izinto zakhe zonke kwilebhayi. Uthe uma aqeda ukuzikhipha, wazikhipha kodwa wathi abambekele. Wayifuna indawo edrobheni, wayifuna indawo. Uthi hawu,
ngayithola i-backroom e-right e-Avoca, a very nice backroom e-Avoca, enekhishi layo encenyanyana nje, eyi-room enekhishi layo ecelene ne-bathroom e-right, e-right, and futhi isendaweni e-safe, e-secured. Uthi hawu, ngathi le angiyiyeki, kwathiwa hhayi 3.5 ngenyanga, ngathi hhayi anginankinga. Umnikazi wendawo wathi ufuna a-double deposit. Uthi kuloyo nyanga leyo, ngathi okay fine, anginayo i-double deposit, kodwa ngicela ukunikeza imali yerenti ephelele kanye no-half, then kuzobe sekuthi mangabe sekuphela inyanga elandelayo-ke ngikukhokhele yonke imali yakho. Uthi lapho ngibale ngiqedile ukuthi hhayi vele la ngizophuma kanje ngibe right. Uthi hhayi, waqhubeka-ke egijimisa lo baba njalo, uyagijima afike aguqe, aguqele u-lift, ime imoto agibele. Uthi hawu, uyaphela leyo nyanga leyo ayeseplanile ukuthi uyamuva ngayo. Uthi nje hawu, ngavele ngafonela imoto, ngafuna ibhakhi, ngafonela ibhakhi, ngamthola umuntu webhakhi, wafike wangithathela lezo zinto zami ezimbalwa engase ngizithengile, kwase kukhona nefriji ngilithengile. Uthi hawu, ngalithola ibhakhi, shwi, yangithatha, zathi uma zithi mhla ka-1 ngaqala endaweni yami entsha, hawu, ngahlala nganethezeka, wathi uthi that particular day wangibuza ngelantshi emsebenzini ukuthi hayibo, angikubonanga namhlanje. Uthi wathi hhayi, angikubonanga namhlanje, awuhayikhanga, awuhambanga nami, kwenzakaleni? Uthi ngathi hhayi, ngivuke early kakhulu, khona la bekufanele ngiqale khona ekuseni. Uthi wathi okay. Uthi na-day 2 ngane-story, day 3 uthi kwathi uma ngabe kuwu-Friday, ese-expect ukuthi phela kusho ukuthi babejwayele ukuthi uma kuwu-Friday bathi shwi, yabo. Uthi wathi hhayi, angihambi nawe this Friday. Uthi wathi hayibo, yini ndaba ungahambi nami? Ngathini, lonke leli viki ubungahambi nami? Uthi wagoloza umkhulu, wadelela, sewuqomile, sewunendoda, sewujwayele eThekwini, wathi lalela, angisahlali ngakwakho mina, angisahlali elokishini. Uthi wathi hayibo, sohlala kephi sithandwa sami, ungangitshelanga mina? Wathi hhayi, ngithole ilokhunjana, i-granny flat e-Avoca, angisawudingi u-lift wakho, ngibonge kakhulu Nkosi yami, ubuwusizo nje kakhulu. Uthi wathi hawu, sithandwa sami, Nkosi yami, bengingazi ukuthi ungithanda kangaka, ungithanda ngale ndlela yokuthi nje uze wenze i-plan yokuthi uyohlala kwenye indawo just for ukuthi uspende isikhathi nami. Uthi wathi hhayi, khululeka, akukho plan engikwenzile, yabona njengoba lo mqashi engiwutholile, le ndawo engiyitholile, sengine-boyfriend entsha mkhuluza. Ngine-boyfriend entsha, iyona ekhokhelile indawo, angeke ngisawudinga u-lift wakho. So hhayi, sengizokhothama kwi-boyfriend yami le entsha le ekuyiyona eseyizongikhokhela laphaya edolobheni. Uthi ngaphuma kanjalo ekhehleni, uthi lasala likhamisile, bheka, cha, singaphela madoda. If usithandile lesi story, just press a like, just comment down below, and yes, you can also send us your stories. Sisipapashe la, sisixoxe la. Yeah, from me to you, love and peace. See you on the next story time. Don't forget to like the Foodgasm channel, which is also called Cooking with Z. Yes, that channel is brand new. It's gonna be izobe nje iphethe i-food content yodwa. Uma ukuthanda ukudla, umuntu okhonzile ukudla, uthandile ukhonzile iziphuzo, catch us there. Love you.